uthole nje jabulisa kakhulu into ozoyidla la uyabona uthenge nje into ozoyidla siyabonga sikhulu yazini siyabonga sikhulu yeah hayi siyabonga ngoba namhlanje nje uzo yabo ngiyabonga kakhulu ngisizile yazini zolale ishelter namhlanje usho kanje yebo yeah hayi angikwazi ukulala ngaphandle okay bye siyabonga kakhulu ngiyabonga uNkulunkulu sizile uNkulunkulu ngithumile wena ngiyakubona lento ungakhala Molweni ake nginibingelele kuzo zonke izinkalo la okufinyelela khona le channel igama lami nguVusi Mavusana bayamazi nje abaningi indoda engabonwa ke le sengaba behind the scene bafowethu sila uhlelweni lethu ke lapho khona ke sisuke sisiza khona ke abantu aba homeless nabantu ke abasuke bancwele ema drugs yize kunzima ke ukusiza abantu abasema drugs kodwa ke nayi lensizwe enginayo namhlanje ngiphethe insizwe emhlophe ke la bafowethu izozisho ke igama futhi kunjani hayi niyaphila baba ngizocela unyuse ivoice niyaphila baba niyaphila insizwe ubani igama igama lami uthi Ignatius Ignatius isibongo uthi Fillion okay Fillion ubekwa yini emgaqweni hayi umsebenza awukho yebo baba okay so manje uma ungekho umsebenzi ekhaya uthe ikuphi ekhaya Isembazwana yebo baba abazali bakho bakushiya kuphi bona bongishiya eGoli bakushiya eGoli yebo wamove eGoli waya eMbazwana eMbazwana wafika wenzani phakathi usebenza bengisebenza i-hardware nama-Pakistan yebo okay so manje yini yakekisa umsebenzi khona inkinga lo i-owner nale hardware he shot himself by light ublalona bongiduba dobule uyena wayidubula yebo yena okay ukhona manje bawuthengile i-hardware uthi ama rules ne ama payment awufana okay uyehlile i-payment okay shuthi bonke akavumani okay uthi neke ukusebenza nalaba ungcona laba uzoqasha amanye abantu okay ngalesikhathi ngikhubela itaxini uthi iya le eThekwini izodinga umsebenzi eThekwini eThekwini kwafike kwenzakalani eThekwini yini yafike yenzeka nje ukufika kwakhe eThekwini yini yenzeka nje qala ufika nje eThekwini eDurban station kwenzakalani kumele ukufika eDurban station khona abantu bobamba inkunzi bakubamba inkunzi yebo bathatha ini i-cellphone yami nempahla neduvet okay yebo ni-ID ni-passport yebo i-passport ubunayo yebo ukhona okay yebo so manje uma ungaye home affairs uyofuna i-ID ungakwazi ukuyithola niyakwazi i-ID yakhe yala eSouth Africa yebo school okay South Africa okay umsebenzi owufundelwa uthe ufundeleni umsebenzi owaziyo ukwenza ngiwazi i-boiler maker i-carpentry painter ne-plumbing plumbing okay uthe futhi unenkinga ke ngikubona ukuthi unenkinga onyaweni kwenzakalani onyaweni bengitholile isolates i-isolators shuthi inyama ubolekile bengithola infection abantu bongihambisa mina se-Eddington Sibhedlela mele ukufika ngapha angikwazi ukuhamba ngenyawo inyawo benginkulu ngaka nkulu so idokotela bokusikile inyama bengikhona infection uthi khona manje infection phansi nale and then inyawo yami iyehlile shuthi ufana ngi-left manje kodwa inkinga uthi le ndawo bowusika khona uthi bazothatha iye wonke before izoba right izohlangana so manje uma ungathola umsebenzi unjena kusho ukuthi ungakwazi ukusebenza ezosebenza noma yini isikolo angikwazi ukuhlala uthi imali izothatha akekho bazokusiza ukhosikazi yami akekho la eSouth Africa naye uphesheya yebo wahamba nabazali yebo unezingane engaki nonkosikazi ingane yami ukhona 2 khona 2 yebo oqala uneminyaka emingaki i1 23 intombazana Shiloh Jocelyn Jordan
igama lakhe nesibongo. Yebo. Okay. Uhamba nomama uSonia Jordan. Umama unkosikazi wakho. Unkosikazi wakho. Okay. Yebo. Ingane owesibili yini umfana? Umfana. Uneminyaka ngo 14 years. Uno 14 years. Yebo, uhlala kodwa umama utholile munye ndoda. Ubaba washona. Ubaba washona noma ukhona? Ukhona. Yebo. Nomama ukhona kodwa abaphesheya. Yebo, special. Okay. Ngicela ukuthi ke ubatshele ke ukhulume nabo phesheya ukuthi ena ula ucela usizo kubona uma bebona le video. Good day mom, hello mom, Joey De Beer. Mom, I am in a situation at the moment. I've been to hospital because I've been having infection in my leg because of isolation. Isolators means it's got the meat on my leg was rotten. It was getting infected. They had to cut me to save my leg from cutting my leg off because my leg was very open. Mom, Dad, I just wish you guys were here. That I know you guys would have been standing with me. It's not easy being alone. I'm doing my best. I won't give up, and I just wish you guys could help me in some way because I am living on the street at the moment. I haven't got a place to stay. I'm here in Durban, in town. I live on the beach. If you guys get the word, I would really appreciate if you guys would just give me a helping hand in whichever way you guys are willing to help me. Yes. Okay. Into engifuna ukuyizwa uma ngabe ngikufuna ngakuthola lapha nje lana uhlala lapha njengamanje. Yabona iSuncoast la. Yeah. By the Suncoast, there's the beach. There's a restaurant by the skateboard where they're doing, but they call it the Snake Park. Yeah. Where they're doing skateboarding. Right in front of that, there's the beaches there. Yeah. There's 2 logs there. I'm sleeping by the one log, and other colored guy is sleeping on the other side of the log. So, yeah, at the end of the day, I don't have a place to stay. I do live on the beach. At night time, it is very cold. I don't have duvet. I don't have anything to keep me warm except my jackets, my overall. My jackets I'm using. Ngoba lezi impahla oyigqokayo ngoba athi impahla zesikole wayithatha phi lezi impahla? Lele. Impahla lezi oyigqoka ijacket nje ne. Ukhona umunye umama ufikile ngapha uthi gqoka because uthi ubonile uthi anginayo izinto zokumbatha. Ezoboko. Okay. Yebo. Amaphilisi esibhedlela unawo nje amaphilisi njengamanje. Aphelile. Kade uphelile. Kade uphelile. Inkinga maze ukuhamba isibhedlela ukufika ngo6 ekseni uphuma ngo8 ebusuku. Manje ngalesikhathi imali izothatha niyahlala irobotini. Imali oyenza robotini nje ngosuku? Maybe 25, 30, 35. 35. Yeah, about 40 rand. Ama drugs awabhemi? Angibhema ama drugs, asifuna ama drugs. Sifuna. Noma wena nje okwakho uhomeless kahle kahle awuna indawo nje onganayo. Yebo sikhulu. Uma ungathola indawo yokuhlala nje. Mkhulu, ilife yami bazokchange. Ungahlala nje emjondolo, yawazi umjondolo? Noma injondolo uzohlala khona. Uzohlala khona. Ungahlala khona. Yebo sikhulu. Uma ungathola nje umuntu athi mina ngingakurentela nje umjondolo ungahamba uyohlala khona. Ezohlala khona mina. Because mele ukuthola indawo zokuhlala khona yakwazi ukuphuma ekseni ezokuhamba ukudinga umsebenzi. Yabona. Kodwa nje into ebalekile. Inkinga manje angikwazi ukudinga umsebenzi because angilala kahle. Awulali kahle. Niyavuka niyalala, niyavuka niyalala. Niyaphanta la irobotini. Imali encane angikuhla. Hayi kunzima. So manje into engifuna ukuthi ngiyithole kahle. Yebo. Ukuthi ke uma ngabe usulokhuzana uma ngabe ungathola umuntu ozokulokhuzana ozokusiza ngalolu nyawo. Yebo. Ungakwazi ukuthi uye emsebenzini. Yebo sikhulu. Kodwa futhi ungakwazi ukusebenza futhi unje. Futhi zokusebenza kanje. Okay. Awubali imisebenzi lena othe uyakwazi ukuyenza uthe? Yeah, ngikwazi ukuyenza ibhola maker, icarpentry, yeah, ipainting, neplumbing. Yeah.
ne-plumbing nobo indawo maintenance yeah ikhaya uthola ama-crack niyakwazi ukushaya ama-crack filler yeah gcwalisa wonke ama-crack ukushaya i-senting ukushaya i-painting phezulu. Okay khona engifuna ukuyibuza. Okay, ngoba ziningi indlela, ukhona omunye umuntu ongathi uma ngase ngikuthengele isitokwe udayise ukuze nawe uthole imali, ungakwazi ukukwenza lokho? Ngiyakwazi. Ungadayisa kubukhona la noma indawo noma indawo ubheka khona zokenzela, ungakwazi ukuthi i-stock take niyakwazi ukenzela izinto uyangena zokubhala ebhukeni, siyakwazi lento ukuphumayo ezokubhalansa kanjani, lento uphumile ne-stock ukhona yakwazi ukuthi udayisa mangaki noma ngoba manje into engibhekayo ngibheka ukuthi akekho umuntu ongakuqasha usalimele kanjeni. Iyo le nkinga. So manje into engibhekayo mina ukuthi mhlambe uthola izinto ongakwazi ukuthi ufike uyidayise, uma usuyidayisile lezi zinto uthola iprofit, lo profit ukwazi futhi ukuthi uqala uhambe esibhedlela uqala uyilaphisa unyawo. Yebo. Mhlawumbe emva kwalokho kungabe usukwazi ke ukuthi ke uma usuphola unyawo usuyifunela umsebenzi. Yebo. Manje ufuna into ongathi ungayisebenza wena ungabe bikho umuntu oyokuphusha ukuthi sebenza. So mina ukucela ababukeli nje emakhaya ukuthi basisize okwamanje ukuthi mhlawumbe uthole enye noma isitokwe, into ongakwazi ukuthi uyidayise la eBish ukuze ukwazi ukuthi uphile. Ayizokujabulisa kakhulu. Ungajabula kakhulu. Hey kakhulu sikhulu. At least akekho izokubheka ngaphandle ukuthi hayi lo muntu anemsebenzi. Yabo mele unemsebenzi abantu at least izobona ukuthi hayi yaphila le ndoda uyasebenza yabo. Manje uma ngabuya nje la ngomhla ka 23 ungawazi ukuthi ngokuthola kuphi erobotini la noma indawo uthi no 23 ngasikhathini ezoba khona ya lapha engikuthole khona. Ngicela ukuthi ngikuthole khona ngomhla 23 but angazi ukuthi ngizobe ngiphethe nami ngithemba ababukeli noma zokulinda uthi 9 o'clock kumele ukhona inkinga isikhathi esidibane ngaso. Yebo ezolinda khona noma u3 4 ubusuku mini zokulinda wena. Serious kulo. Okay, because niyadinga net le something siyakwazi ukuqhubeka. Kodwa manje akekho I can't do it myself. Angikwazi ukwenza yedwa. Awukwazi ukwenza lutho. Yebo. So manje yini nje mhlawumbe ucabanga ukuthi ungayidayisa la eBish? La eBish ngobona ukuthi uma ungathi nje uvula nje itafula lakho uyadayisa namagwayi nama ice cream nama chips amazambane no even no thola ama K-Tech yabona ama K-Tech braai siyayenza ama hot dog fry ma onions uthola ama tomato sauce yabona ufrya iboerewors noma ama Russian. Ungaqala ushawa kulezi zinto zoyibekaphi? Khona maningi indawo la ungakwazi ukubeka kusi stock. Yiyo le nkinga ufuna ungithole mhlamba uthole mama udayisa impahla ne i-room yini ozokwazi ukuthi noma nawe uma eseyobeka uyobeka kanye naye. Yebo. Ekseni bazokufika umama siyakhipha. Kodwa ke nje uthi izovala ngo6 ezoba khona ngo6 siyakwazi ukuvala phakathi. Okay. Angikwazi ukulala nami because niyayazi ama para azokuthathela bazokuthatha. But ukuthi uma ukodwa nje ungakwazi ukuthi uma usuthola isitokwe uyosibeka kumama uvuka ekseni uyosithatha. Yebo asikhuluma nomama uzofuna malini noma net ezibheka izinto neke ukulala khona noma yini netbheka izinto ekseni siyakhipha imini siyabuyisela. Okay, hayi ngikuzwa kahle mfowethu. Ngiyacela ke babukele emakhaya ukuthi ke nansi ke lensizwa bafowethu iyayicelela insizwa nje emhlophe phethe insizwa emhlophe ke namhlanje ngithe ukuhluka kakhulu. Iyacela ukuthi bafowethu nisize laphana nayo ikwazi ukuthi iphile. Into ekhala ngayo ke ilimela onyaweni, ukulimala kwayo onyaweni ayikwazi ukuthi isebenze kahle kodwa ithi yona ingasebenza, but into engakwazi ukuyenza ukuthi ithola izinto ke ikwazi ukuthi ihambe idayisa ukuze ithola imali ezokwazi ukuthi ihambe eclinic. Siyacela ke nabazali bayo, angazi noma abazali bayo bangizwa kodwa mina ngikhuluma isiZulu angikwazi ukukhuluma English, kodwa ubacelile ukuthi mabe mbona bakwazi ukumsiza nanoma ngabe ubani ke bafowethu niyazi ukuthi
abantu bangithola kanjani ukuze bekwazi ukuxhasa le channel lensizwa ke ngisafuna ukuyibuza kahle ukuthi mhlawumbe abantu abanjani nje abajwayele ukuthi bame laphana erobotini bekusize abantu abamnyama noma uyaqala ukusizwa umuntu omnyama namhlanje ofana nami erobotini usizwa obani ukuthi bekunikeza imali imost nje abantu abamali most ama-India ama-India kodwa futhi awukunika ama-2 ipondo nishumi kodwa ke uyabona namhlanje uzosizwa ke indle emnyama thina uma sithi phakama Zulu suke sithi phakama Zulu uzosizwa indle emnyama ke lana ngoba imost yabantu ababukela le channel abantu abamnyama abantu bakwaZulu imost yabo yebo kodwa ke nabazali bakho ngoba siyafinyelela kuzo zonke indawo bazoyibona le video yebo bebona ukuthi nanga ubhuti uthe igama konje ubani Ignatius okay Ignatius kodwa iNash uNash ka uNash okay yeah uNash yeah Nash okay angikuzwa kahle Nash ngiyafisa sengathi ungasizakala hayi siyabonga okay sizodibana ngomhla ka-23 angazi ukuthi ngizobe ngiphetheni hayi zokuthola mina la mhla ka-23 kule nyanga umhlaba namhlanje across my heart today is 6 6 ngizobuya ngomhla ka-23 ekuseni 23 ekuseni same time angazi ukuthi ngizobe ngiphetheni anginalutho nami kodwa nami ngokuthembela kuNkulunkulu ngizobe ngila ngizokubona nababukeli bayazi ukuthi ngomhla 23 ngizobe ngizokubheka ukuthi uqhuba kanjani anginayo indawo yokuthi ngakubeka phi mina okwami nje ukuthi ngikuxhumanise nabantu ngikuxhumanisa noZulu sengithi hlangana Zulu cethu uvalelise ke lana mfethu hayi siyabonga kakhulu bafethu danki ungithumile lo muntu ezongisiza namhlanje ngijabulisa kakhulu okay Nash ngizothi ngizokhuzana la into mhlambe uthole nje ngijabulisa kakhulu into ozoyidla la yawa uthenge nje into ozoyidla siyabonga sikhulu yazi siyabonga sikhulu hayi siyabonga ngoba namhlanje nje uzo yabo ngiyabonga kakhulu ngisizile yazi ngizolale i-shelter namhlanje usho kanje yebo hayi angikwazi ukulala ngaphandle okay hayi siyabonga kakhulu ngiyabonga uNkulunkulu sizile uNkulunkulu ngithumile wena ngiyakubona le ungakhala ngani wami hayi ngiyabonga kakhulu hayi ube right ne siyabonga siyabonga